Elinye lamapheji lapha ku-Facebook elilandela u-SK Thandeni eliphusha i-propaganda esemdletshe, sapotha lokuqina umnikazi or umuntu o-behind this page elithi Inqubeko News Channel lithi uSiqiniseko Mvelase uze necebo elihle kakhulu elizothuthukisa omasikandi kanye nabaculi bawo lapha ku-TikTok. USiqiniseko usezinhlelweni zokwenza umcimbi kamaskandi, and iqhinga eza nalo lihlabahlosile kakhulu. Uthi lo mcimbi wenzela abalandeli bakaMaskandi, so imali yomcimbi uzoyiqoqa kubona abalandeli. Icebo lakhe lithi uzoqoqa u-R10 kuwona wonke umuntu omlandelayo ku-TikTok, but nabanye bamukelekile futhi nemali engaphezu ka-R10. Nazi izibalo. According to his TikTok followers, bawu-236,100 followers. Mawuthambisa ngo-R10 kuba u2,361,000. Already uMgibe namanye ama-TikTok influencers asewesekile umbono, and umkhankaso usuqalile, kanti nemininingwane yesiqiniseko yasebhange isiphumile. Seningaqala nifake imali. UMgibe ube esecela ukuthi uSiqiniseko ayeke ukugadla kokhuzani ngoba nayo yadingeka kulo mcimbi. Yena nabalandeli bakhe waphinde wacela ukuba kufake noMax Makhanya kubakhankasi. Base bayayifaka-ke imininingwane yama-bank details nenamba elinke kuleyo akhawunti leyo ukuze ukwazi ukuthi wenze ini, usende imali kalula uma ufaka inamba yakhona kwi-bank yase-Capitec. I-akhawunti yakhe-ke le eney'zumbulu zama-likes, ama-followers amaningi lapha, nqwaba 9.6 million likes. Eyi bayayithanda le nsizwa. Hawu, manje ngoba intokazi laphana uThamara eyaba nesasasa emsebenzini eyiwenza ey'yalweni zakhe ayenazo, ayey'feza abantu besimame nabantu besilisa ebacushisa both side. So kwase kuba ney'nsizwa-ke zabona ukuthi ayi yithi sithi ukuphosa okuncane esivivaneni. Manje sekubonakala ukuthi kunemali elele lapha kumabhenci kubantu abamlandelayo, sekunemali yokudlala nje ihleli. Kodwa-ke ngoba niyamthanda-ke ngisay'buza vele ukuthi why ningamdonetheli uSiqiniseko? Cha, mdonetheleni bafowethu nani ngane zakwethu, khona nizomuphakamisa nenzele umcimbi omkhulu. Wathi akahlangene nemicimbi wayey'gxeka zonke izinto ezenziwayo. Wayey'gxeka lento ezenziwa kokhuzani bethi bakopisha ama-ideas akhe. Yena futhi useyafuna uy'hlanganisa nomculo. Wathi yena akanandaba naleyo nto leyo, akafuni ukuhlangana nayo. So manje useyafuna, kodwa phela imali ilahlile lapha ey'mpatheni. Zizovuma-ke iy'mpathe ey'nemali eningi yokudlala. Imali iningi lapha-ke kubani? Nakumabhinci elahlile vele. Uma uqhamuka ne-idea, hhayi azovuma. Uma uthi iyona ndlela le yokuthi nibabambe inkunzi ngendlela ehloniphekile, hhayi qhubekani. Nazi iy'nyoni zizobambeka. Cabanga nje leliya hlathi leliyana selininika imali wonke umuntu akafake eyi futhi. Hhayi kodwa ngoba u-TikTok lona abantu phela vele bazoyifaka imali ngoba hhayi abantu bayakuthanda ukuqola. Bese kubuye kuzoba no-live abazo-trend-a for 2 months sebe-complain-a abantu ngey'mali zabo abay'fakile ukuthi benze lokhu nalokhu nalokhu. Bayababona phela nobani opapajile bezemicimbi, nobani nobani bayazenzela iy'moto ey'gezwayo, umcimbi wamatekisi. Bayabona phela ukuthi hhayi uza kahle. So yena akuyona i-bad idea uma efila ngathi abantu bamulandelayo. If bemthanda bengaphosta esivivaneni lapho bafuna ukuphosta. Cha, abantu abaphose kodwa-ke ukuqolwa-ke sekuhamba kwelinye izinga manje, sekuhamba-ke phambili. Kodwa-ke ama-calculations la athi 236,100, hhayi akuhambi kanjalo. Kuya ngokuthi bangaki abantu abaparticipate-ayo emsebenzini wakho uma uphosta amavidiyo noma uhosta o-live. Leyo namba leyo engingacabangi nokuthi-ke iyafika-ke nakubani? Ku-10,000 yabantu abahlale be-active be-check-a i-akhawunti yakhe.
Kuyenzeka omunye ahamba ayibone ividiyo yakhe akhomente nomunye abone enye, kodwa nje uzothola ukuthi nje abantu abanokuyibona frequently usuku nosuku kungenzeka bawu-10,000 abayisetshayo ukuthi bebone ukuthi akaphostanga lutho bese beyangena. Cause ukube kuyalezi namba lezi ngabe uma ebambe live ngabe uyabashaya o-10,000 wabantu aba-live na, ngabe uyabashaya o-20K kubantu aba-live na. So lapha nje abantu abakufolowayo bejike futhi benganaki ukuthi bayakufolowa, abantu nje abasuke befuna ukuthola amavidiyo owaphostile kwesinye isikhathi abangeni nako-live, abanye bayakhohlwa ukuthi bayakufolowa. So inamba le iyakhohlisana ongaze uyi-30 na-something, kodwa-ke vele-ke imali ilahlile ebhathini. Mane ufuna ngathi ngifuna ukurobha abantu, ukurobha iy'mpahla, hhayi thathani imali. Abantu abanikele angeke bahlale bethi qinisile qhawe, ubhoxa kahle, wamtshela umgodi ini, mxhasenike naloku udaba seluphumile. Nisitshele ukuthi-ke lesi sigexeke sokunikela sihamba kuphi, sesikuphi nokunikela, ngoba lapha nje imali yokuthi nje kudliwe la bey'jabulele kushintshe i-lifestyle, usekhathele lempilo, usebona ukuthi akakhokheli ngendlela okuyiyona, usezama enye indlela yokuqola abantu. Yabona lento okuthiwa abacutha ay'sebenzi, asazi-ke yobala khona nisichazele ngokuhamba kwesikhathi-ke ukuthi-ke ihamba kanjani lento yokuqola abantu. Nisale kahle.